Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Lezi izimfihlo. So today ngivakashele sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini la ifihlile esefisa ukuthi angayikhipha today. Sawubona. Sawubona. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami why ungifaka ama-classes? Une? Nenkinga yamehlo. Oh, unophenyane. No wakusiphenyane. Yini pho? Inkinga nje yamehlo. Angitheleli ngophenyane. Sengisinde 1,000 times. Angifuni ngibambe seliphuma. Hayi seliphumile alisekho. Ubuye uphi ukuhlala? Ngisuke Lindelani. Lindelani? Oh, ukhulela khona? No, ngikhulele enkandla. Oh, okay. Nawe wawuqoma ngeduku. No, angifika ngaleso sikhathi leso. Ufika siphi isikhathi? Hayi sasingekho leso sikhathi leso sengikhula mina. Uqoma WhatsApp? No. Uqoma Facebook? Hayi live. Oh, okay. Ngicela usivele nje sihlala phezu kwayo imfihlo ufihleni. Ngicela ungitshela nje kusukela ekuqaleni kuze ufike egcineni. Okay, lento kanjeni. Ngesikhathi ubhuti wami ethatha umfazi emshada ezomfaka ekhaya. Okay. Yes, wangithatha ngazohlala naye. Cause akahlala ngekhaya exactly ngoba wayesebenza. Wahamba ohlala kwenye indawo la isebenze khona nzile kusondela. Oh, okay. Yebo. Wangithatha nathi ngizohlala naye cause nami benginokusebenza. Yebo. Mangihlala naye ubhuti ke kuthe ekuhambeni kwesikhathi ehlala nezingane zakhe nonkosikazi wakhe. Kwathi ekuhambeni kwesikhathi ubhuti wangena ebugebengeni. Angazi ukuthi yini yiyenza ukuthi angene khona kodwa wangena khona waba nebhadi waboshwa. Ecala lamlahla waboshwa. Kuthe esaboshwa kwakuphoqa ukuthi kube yimina ke ngoba kwakuyimina engisebenzayo. Hayi unkosikazi wakhe elokho engikhalela yabo ukuthi hayi selokho kwabosha umyeni wami izinto asihamba kahle la ekhaya ingane angikwazi ukuzondla kahle imphawu yabo kanje izinto zingane zesikole. Umngakanani kunawe unkosikazi wakhe? Kunaye. Kunawe? Uthe ukhula kancane ngishiya maybe nga 3 years. Oh, okay. Yebo. Kuthe ngimase njalo ke so ngakwazi ukuthi hayi ngathi akakhululeke ngizokhona ukuthi ngimbhekelele lezi zinto ayidingayo. Yebo. Mangimbhekelele lezi zinto ayidingayo ngabhekama close kakhulu naye. Ekunakuqala. Yabo. Yena akasebenzi? No akasebenzi. Uyafunda? No akafundi. Oh, uhleli ukhulisa abantwana? Uhleli nje ukhulisa abantwana. Oh, okay. And wena uvuka wedwa emsebenzini mase uyabuya uzobabhekelela ekhaya? Yebo, ngifaka ngedinga emsebenzini mase ngiyabuya ke ngise ekhaya. Okay. Yeah. Sasondelana kakhulu because ube nokungitshela izinto ezimphatha kabuhlungu. That time sisondela kakhulu the time la ngidevelop khona ama feelings akhe. Usizi? Yebo. Okay. Yeah. Kanti wena udlalela iphi team? Hayi, kwadlala omabili. Oh, okay. Yebo, Okay, no ngiyakuzwa. Yebo, ngadevelop ama feelings akhe kodwa ngangisasaba ukumtshela. Kodwa ngoba ngangisondelene naye ngangilokho nje ngimngena like ngimthengele izinto ngihambe nezingane naye separk sichilele mangi off emsebenzini ngumngena kwathi nje ngesinye isikhathi ngavele nje ngaprepare idin kwaye mina ngiprepare yabo the time ngiprepare ke ngathola lapha isipindiso ukuthi ngimtshela ukuthi cha nginama feelings akhe. Wakuthatha kanjani? No, yena wathuka ekuqaleni ekuzwa lokho. Okay. Cause wake wangidikila nje insukwana impela nje engangikhulumisi endlini wesiphasi sihlala endlini eyodwa. Niyaphambana la nibhekana. Siyaphambana la sibhekana. Nganginokubuya emsebenzini nje ungaphakeliwe as usual. So ngabona ukuthi nokunokuba ngihlale kanje mhlawumbe ufila uncomfortable angivele ngiqoqe ngihambe ngiyohlala eflatini. Oh, okay. No, kwathi ngesikhathi ngihambile ngiyohlala eflatini nje maybe ngahlala about 2 days. Wangifonela wathi ucela ngibuya afuna sikhulume. Then ngabuya ngafika endlini ke ngambuza ufuna sikhulume ngani washo kwathi liyanto engangisho the other day. Yebo naye wayizikho ukuthi nje wayesaba ukuveza for the first time. Hawu, wayiqedelelani bo? Angazi shothi wayesafuna nje ukuzenza ighosting. Hi bo. Okay. Uzenza ighosting ngami. And lapho wena inhliziyo yakho injani ke ekutshela lawo mazwi la? Ngijabule. Ngangijabula ngifuna uqamba ngangijabula. Waqhubeka kodwa uhlele emqashweni? Yes, ngaqhubeka kahle emqashweni kwasithi angibuyi. Okay. Yes, ngabuya ke. Mangibuya ke yabo njengoba silokho ehlala nje ubhuti usasejele. Njengoba Ngiyambheka kodwa ubhuti ejele. Noma semkhohliwe yena. No, asikhohliwe ke siyahamba kuyambheka kodwa nje akungifikela ukuthi ngimtshela ukuthi no bhuti sekukanje.
Okay. Yes. Sithi masihlale yabo ngibona ukuthi lo muntu ngiyaphilisana naye impilo yami yonke. Yeah. So ngimcela ukuthi angishadi. Ha. Yes. Ngimcele lokho. Ukuthi lento yethu nje azivele siyenze official kwazi wonke umuntu. Ngoba nje hayi mina lento ngiyayizwa ngempela ngoba ngisho mangibatshela abangani bami bese hawu uzomenzani bhuti wakho ngayisho ukuthi I trust the bridge mangifika kulo. Yeah. So abakubo ke usisibe bengafika ekhaya. La nihlala khona. No bebengajwayele bafika nje time ubhuti esanda kuboshwa nje bebengajwayele fika. And lapho begcina ukufika nina naningaka wongakasho lutho kuyena. No ngangakasho lutho. Ngangakasho lutho begcina ukufika. So manje uchazile ukuthi ube nobhuti wakho kwezothando. Umenza kanjani ke manje ukuthi akafundeke manje ukuthi akabe nomuntu osifazana? Makoti. No, ngamtshela ukuthi shuthi ngoba mina ngumuntu wesifazana, shuthi kuzohluka ngeke ngize ngenze into wakwenza ubhuti. Yeah. Shuthi ke wakwazi ke naye ke ngena komguglisho wabo ke le yenzakala esikhathini samanje. Shuthi wathola ama tips ke. Wathola washo ukuthi hayi ya ngiready lento lena. Ya ngiready ngayenza singayenza impela. Manje meniqalisa nje yonke lento le anjani amahloni? No mina ayingekho phela lona kahle kahle. Mina ayingekho amahloni ngoba akekho umuntu ongazi ukuthi uthando. No ayingekho amahloni. Yo. Manje njengoba ula ufuna ukuconfessa kubani? Ngifuna ukuconfessa kubhuti. Uyakhona yini ukumfonela nje bese tshela? Ngiyakhona umfonela cause ngampotshisela ifoni. Oh okay so no minimum umfonela uyamthola. Yeah ngiyamthola. Yena umuntu onjani ke ubhuti? Yo, mase thola izindaba nje kuzokwenzakalani? Yo, bhuti wami uneconsi. Impela ningasho ukuthi unenhliziyo embi. Yabo ukuthi lento le njengoba ngizomtshela namhla. Hayi, mhlambe nje uyongidikila o nje aphume kimi total kodwa nje ngimisele ngayo yonke into ezoqhamuka. Asho ukuthi amthanda ngempela ke. Muthi uyimisela noma ingane ezoqhamuka. Hayi amthanda. Manje wena uyimisela ngokushada naye ngempela noma mhlambe indlela bomshela ngokuthi uzomshada okwenzela ukuthi akakuthatha serious? No ngimisela komshada ngoba the time ngimtshela ngathi ngizokushada warawara yawo cha ngimisele nje impela ngomshada. Manje ubhuti wakho mase sisondele isikhathi sokuthi angaphuma ejele avela aphume futhi angaphazanyiswa lutho ucabanga ukuthi kuyokwenzakalani? Ngihlalele naye ngambuza ukuthi ngoba ubhuti uzophuma ejele uzokwenza njani. No wangitshela ukuthi hayi njobe besejele nje inyaka ehlala ejele uthando lehamba lehla wathi angibona ukuthi uzophinda abuyele kuyena njobe ezophuma nje ejele. So umuntu obuye ejele ziningi izinto abajwayele ukuyichaza ukuthi ziyenzeka lapha okungenzeka umuntu azagcine ngesikhathi kade eboshwa ngaso esangena uthola ukuthi umuntu usakuyena ngandlela zonke mase ehlala khona isikhathi eside uthola ukuthi uyajika useyimonster. So awusabi mase kuthiwa usebuye seyimonster esezobuyela ekhaya and wena usuthatha umuntu wakhe? Angazi ulindele noma yini nje ngingakushi lokho. Hayi okay. Ngicela ukuthi sivele simfonele ubhuti. Hello. Sabona bhuti unjani? Hello. Yebo kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Singakhona ukukhulumisana? Ukhuluma muzosheshela. Alright nginosisi wakho la e-studio ucela ukukhulumisana nawe. Bengicela nje ukuthi umlalele. Usisi wami. Yes usisi wakho omncane. Bengicela ukuthi umlalele. Uhlangana nosisi wami wena. Ngicela ukuthi umlalele. Ngiyacela. Alright. Ubeke kanje. Sawona bhuti. Utasekhaya uright kodwa? Ngiyaphila bhuti. Yindaba manje wangifonela nje ngaziplan kabuhlungu kumele
igadi mengifonelwa indaba kuyaphuthuka ingane irati. Bhuti lento engifuna ukutshela wena into engifuna uyizwe ngami, hhayi ngomunye umuntu. Wangithusa-ke manje indaba kwenzakalani? Bhuti, Unkosikazi wami uright lapho. yebo right bhuti ngicela ungilalele. Okay, ngilalele. Yebo bhuti, into kanjena, mina nonkosikazi wakho sesizoshada. Ene ozongibhedela wena nishadani. Senzala masigcozi lapho. Cha bo bhuti, into yangempela soshada lokho kwangempela. Nishada. Wawashada umuntu osifazane. Awazongivukela wena, musungigulela la wena. Bhuti mina nonkosikazi wakho siyathandana. Manyana amanda wena wasulu thengisa ingane lapho umshado. Yila mina ngaphakathi ngivalelwe nina nizoshada lapho. Ayakho umshado la uzokwenzeka. Usho kanjani mhlambe bhuti? Ngisho kanje njengoba ngisho nje ukuthi akho umshado uzonza. Ungaphinde ushiye nonkosikazi wami lapho wena uqale phansi ukuthi wena ngiyashada. Nishadani yini umshado womuntu lo. Ngiyaxolisa bhuti ukutshela lokho kodwa kuliqiniso nje. Ayikho into exolisayo. Ngeke ushade nonkosikazi wami. Nonkosikazi wami sihlangene imithanda. Inezizane naye ukuthi uyashe. Yini nishadani. Bhuti awukwazi ukungitshela lokho ngoba ngizoyenza lento le uthanda ungathandi. Hayibo. Wena usuyasibangana nekhanda lakho kahle shona usaphilile ekhaya. Lutho bhuti ngiright, ukhumbule futhi ukuthi njengoba uzophuma ejele amandla ami ungakhohlwa lokho. Usebenzisa amandla akho, usebenzisa ukuthi unemali. Manje uzofuna ukushada unkosikazi wami, awazongifedela la wena ngeke khohlwa lokuyenza lonto. Bhuti ngingasuke ngithathe lo ufakazi ngibugodlile ngiphambise emantshini mawukuthi lento le ayivumeli ngoba ngikutshele ngoba nakho ngifuna wazi uzwe ngami futhi. Kancane wedad, uyangisongela ndani. Lutho bhuti wami angeke ngize ngiyenze lo nto yazi ukuthi kuthanda kanjani. Hayi akulona uthando longikhombisa lo ngafika ushade nomuntu engimthandayo ukuthi uyangithanda nami. Hayi uyangifedela wena ngeke ngivumi lonto ke. Angivumi nje lonto. Mina ngihleli la ngiboshiwe le tsheli uzongitshela ukuthi wena ushade unkosikazi wami. Hayi. Izingane zona nithi asenze njani? Ngifundeni ingane lokudodeni wethathu. Hayi nina nisaphilile emakhaya niyasibangana nini. Ayikho lonto ngeke yenzeke lonto. Awangiciki wena. Angaze bhuti uzokwenza njani ngoba nje lento izokwenzakala nje enyangeni ezayo. Senginqume nosuku. Yebo bhuti yonke into isiqondile. Hayi siswami uyasibangana ekhanda wena. Uyasibangana ekhanda ngeke. Mina ngeke ngivume lonto. Ngizokwenza konke isemandleni nami ukuthi mina lo mshado awenzeki. Nani hlola bo. Bhuti ngicela ungayenzi lento ukuthi ibe ayikho wena kumele ungayenzi lonto yabo lawo mazi kumele ngabe sure mina okwethu uthi ungayenzi lonto dad. Bhuti usuyongixolela ke ngoba into ezokwenzakala engizoyenza futhi. Hayi angisazi-ke mfethu ufuna ngizekutshele kanjani ngempela. Musungibhedela la. Usuke ngeqe mina la etshela ukuqhinya lapho ubulale naye lo uthi ushada naye. Bese ngiyabona ukuthi nishadani. Ungakhohlwa bhuti uthi ngummeli. Ngiyosena ndaba nayo yonke lonto. Futhi uyasemsizwa ngiyangitakelwa wena ngitakelwa nina lonke lapho. Futhi bhuti ngiyaxolisa. Hayi ngiyeka manje. Kodwa niqhubeke nishade bafa mina ngizobona kahle. Ngiyaxolisa bhuti wami, ngiyaxolisa kakhulu. Hayi ngeke. Ngafuna ukukhuluma nawe ngezivala le phone. Okay, bona ngazuthi akekho right kahle. Yo ya khona udiniwe impela uzuthembisa ukuthi nje engeqa ngisho ejele. Imaki ibuphi ubufakazi okhuluma ngakho kanti kwenzakalani? No ubhuti wayehamba nabangani bakhe. Mabehamba nabangani bakhe behamba lezi ndawo lezo bomnandi ebusuku. So mabehamba nabangani bakhe lezi impinje ejwayele ukwenzeka ebusuku bamshaya umuntu bagcina sebembulala. Ya so mina nje ngahamba ngayomela enkantolo. Ya mangimela enkantolo ngenza sho ukuthi ufakazi bokuthi okubhlonga ukuthi uyena owamgwaza wazwashona but mina ngafihla lobufakazi lobuthi uyena. Ya. Yo.
So awucabanga ukuthi mhlambe khona into angayenza ukunivimba khona engaphakathi ukuthi ningashada? No, hhayi ayikho. Iy'nkabi zakhe zonke zisejele. Hhayi ayikho into engayenza, ayikho. So usisi lo ozoshada naye uye wamtshela ukuthi uzomfonela ubhuti wakho umchazele ukuthi uzokwenzakalani ekhaya? Ya, sengimtshelile nje yonke into. Uyazi nje sivumelene nje lezi zinto engizenzayo. Kumphathe kanjani? Ya, nokho unalokho nje buhlungu ukuthi umzwise ubuhlungu, kodwa phela uthando-ke mase lifikile-ke. Ya, sometimes fanele uthathe ama-risk. Bona bakhuluma bobathu? Baba ajwayele ukukhuluma kakhulu. Ukhuluma nami ngoba ngiloya yakhe manje nje ngiyam-update ngezinto ezenzakalayo. Kona usisi wagcina umvashela ubhuti ejele? Ugcine mangaqamba amanga, ugcine nje ezoya enkantolo. Ya, ugcine ngaleyo suku ezoya enkantolo nje ngakusasa. So manje wena impilo yakho nje yonke nje ufuna ukuyispenda nomuntu esifazane? Ezini yonke. Ya, ngiyimisele ngoba Ngoba umuntu ngiyamthanda. wesilisa ubona ini? Isixhobo sagesi. Hayi abantu besilisa nje bafana nje ne-statue kimina. Statue. Bafana nje ne-statue kumina. Hayi ngeke. Ubona? No, angihlosile ukuhleka. But ukuthi ngifisa ukwazi ukuthi ufila kanjani mengabe ukuthi ubona umuntu wesilisa. No, umuntu wesilisa nje ngimthathisa njengobhuti. Kuphelela lapho. Phelela lapho nje, nothing deep. Okay, ungathini kubantu ababhekene nalesi simo obhekene naso wena njengamanje? Ekhaya mhlawumbe kungenzeka ukuthi angabona le video. Engabatshela khona ukuthi into mayikujabulisa iyenze. Okubalekile nje ukuthi nje wenza into ejabulisa nakuqala before ujabulisa abanye abantu. Nanokuthi-ke impilo imfishane, so fanele wenze izinto ezikujabulisa isikhathi sisekhona. Ungazi ukuthi uyashona uyisole egcineni usolokhu ubuye uzohlupha abantu abaphilayo emhlabeni. Siyabonga kakhulu kodwa ngikufisela inhlanhla ke. Ngiyabonga. Ngiyangimema mina. Khuleka. Uyiwena oqala nje. Mbukele lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.